ngangishilo wasekuqaleni ngathi abanye bazozitshela ukuthi bayam understand umkhwanazi kanti abam understand. Abanye ngaze ngasho ngathi ngibona ama politicians esupporta after umkhwanazi ebe nesithanga msabe izindaba. Ngasho futhi ngathi amaqhuka ama politicians asazojika nje. Ngathi ngangcono ekuthiwa ama politicians abadlali ipolitiki nale ngafanele khona. Ngasho futhi ngathi ngishwa abantu basazojika futhi abanye ngoba uma sikujika ipolitician ebithi wivuka nomkhwanazi mayisijika ngoba siyibona izinto ifuna ukuzogadla ngakuyona seyijika nabalandeli bayo basuke bezojika. I-politician mayijika kawajiki ngendlela efanayo. Amanye ajika nje ukuthi afesane nje athule athi nya suke sejikile. Wabona umuntu akade vocal engasekho vocal suke sejikile. Omunye bayijika ujika khuluma athi hayi sengiyajika mina. Omunye bejika ujika kade encoma bese yagxeka. Awukazi imfethu ujikele umngani wakho kade umtshela yonke into. Awukazi ujikele umuntu obucabanga ukuthi uyakusupporta. Awukazi ujikele wena umuntu okade kududuza mawukhala uzuvente kuyena kanti uventa kumuntu ozokujikela ngelinye ilanga. Awukazi yini mfowethu uthi umuntu nizwana ngezinga eliphezulu bese eboleka imali umnike ngoba uthi unika umuntu owazi ukuthi ufana ukuthi wena uyena wena uwena. Uthi masumnikele imali kanti sekuyindlela enizoxabana ngayo. Le mhlabeni nje kuyajikwa. So lokhu kukamkhwanazi kuwes kakhulu kona ngoba umkhwanazi aka into yakhe akayenzi ngokuchema. Futhi akayenzi ngokuthi mina ngilwa nalaba because ngisupporta le fiction. Mawucabanga ukuthi umkhwanazi khona abantu abamthumile nani umkhwanazi nje ulwa impi ekade ayifisa ukuyilwa. Ulwa impi ekade ayifisa ukuyilwa kuyindlela azoyilwa ngayo abengakayitholi. Uthebe ngabe sethi isithi nje qhusha intuba encane wathi lalela ke it's now or never. Akwazi wena udonse umuqa uthi it's now or never. Afethu impilo ayiyona lento uthi mawuhleli phansi ucabanga ukuthi impilo iyona. Kusho mina ukungibhaka wena onyanyayo foko gcwala ngiyakufakela. Njengoba ngithi mina abantu basazojika. Nisazokubona ngakusho eqaleni lokhu kwakuseyihlazo. Ngaze ngathi mina kungcono ukuthi abantu akubona abantu. Kungcono ukuthi abantu akubona abantu because omunye umuntu uyashaya ngathi uyakusupporta kanti ufuna ukufeza inhloso zakhe. Kanti sonke masingasi inhloso yethu kube ikhanti nokuvikela umuntu. Mina myself mina ngaqala nini mina ngilwa ngilwela abantu ababevele basikenywe imali ezinkulu 100,000 250 200,000 500,000 abanye amamiliyoni yabo. Ngisho ngithi ayikho lento nidlala lempatha. Ngaqala nini ndeminikizo likuleyo lento. Kodwa egcineni angizange inqobe yini because ngayinqoba. Ayinqoba. So same things applies lapha kumkhwanazi. Njengoba umkhwanazi eyilwa hayi ukuthi awekho ama challenges awatholayo naye. Maningi ama challenges ahlangabezana along the way. Inhlanhla yakhe ukuthi njengoba esasimbuthweni and ebamela abantu ubamela kuze kube negazi elichithekayo. Emela umuntu angithi like yalibona igazi leli elichithekayo. Angithi uyambona lo muntu oshonayo thiwa hayi ubethu ugadla kuqala amaphoyisa asemphebeza. Angithi uyabona kodwa ukuthi lo muntu udlule emhlabeni kodwa egameni lokuthi kuvikelwe abantu. Angithi uyabona ke lo muntu bengabe esedlule emhlabeni. Angithi unawe uyalazi ukuthi noma yinini into once iyaba negazi phakathi as long as bengabe liyonto leyo umile kuyona. Fana noma uzohlaba inkomo wenza umsebenzi wabantu bakini. Uma uzohlaba inkomo with understanding mase kuba nokuthula egameni lokuthi we are saving this family or wena yourself kunempi oyilwela yona because khona abantu abahlaba emakhaya bengalikhuluma iqiniso. Khona umuntu ohlaba ngoba ethi sifuna ngalomhlatshelo wale nkomo lo mndeni walekhaya uthuthuke.
sifuna idalwe ezalala, amandla akhona, amandla asemazulwini, amandla asemanzini, amandla asemkhathini. Angithi umkhathi ke mase sikhuluma ngawo suke sikhuluma nje ngokwama level ala la kwi-universe ngokwama level akhona nje. Njengoba ngayichaza yila ngathi khona idlozi lendawo. Uyabo kube khona idlozi leli lasekhaya. Bese kuba khona idlozi lasemanzini. Yabo elendawo lihambisana nedlozi leli lasentabeni. Yabo so ngangayichaza into efana leyo but ngeyilanga ngiyophinda ngingene futhi deep. So uyabona ke bengabe wenza umsebenzi wenkomo ku depend ukuthi uliphi into oyikhulumayo. Uma ukhuluma ngalo msebenzi izingane azithola imisebenzi. Leli gazi ezoba umhlatshelo ngempela futhi elizovula. Kodwa uma kunomsebenzi ngoba khona umuntu oyedwa ofuna kulunga izinto zakhe ngalo msebenzi lo muntu othenga inkomo bakwenza konke uthi ngale nkomo akulunga izinto zami. Angithi uyamuza ukuthi ukhulumani and akakhulumi ngomlomo ukhuluma esho ethi ngale nkomo yami engiyithengile ngithi akulunga izinto zami. Amandla wonke ama level afanayo spiritual azobheka lowo muntu hayi ngoba ebathwebula abanye. Uzwi kahle cha akathwebula abantu uthwebula amandla. And once wathinta igazi lenkomo usuthinta awusathinti amandla edlozi la kulendlu sewuthinta amandla edlozi lendawo. Uthwebula amandla ukuthi ngale nkomo ngaleli igazi engichithayo ngithi amandla awangibheke. Kodwa ngeke ngikwazi ukuyenza lenkomo ekhaya ngingakhulumanga nabafowethu nabazala nobaba nobani baparticipate. Ingakho umuntu usuke wrong bengabe enenhloso yokuthi uthenga inkomo ngoba efuna kulunga izinto zakhe bese ethi abafake nabanye abanga understand ukuthi wenzani ngale nkomo. Ikhona imizi enjalo thothi umuntu uyahlaba abanye aba understand abomndeni. Uma uzohlala phansi nabantu bakwenu iplaneni nonke bayibeke imbono yabo. Uma kade uthi wena hayi soqala sihlaba imbuzi khona imbuzi kumele ihlatshwe entabeni. Uma qhamuka omunye ethi no ayingayi entabeni leyo mbuzi ayihlatshelwe la emsamo. Noma athi omunye no ayingahlatshelwe emsamo ayihlatshelwe ngaphandle. Uyabona athi omunye no ayingahlatshelwa ngaphandle ayihlatshelwe ngasemfuleni. Ifuna bengabe kunikezwana imbono kubanjiswane ngoba akekho nenhloso. Kodwa bekwaba nomuntu oyedwa othi akwenziwe u1 akwenziwe u2 bonke abanye ziyithumthumi ngemuva. Uyabona makuthiwa liwe entabeni qongqo basho entabeni. Makuthiwa sekushona emva kwendlu qongqo kushona emva kwendlu. Makuthiwa isiyabulawa babhana amanqina qongqo baba amanqina. Hayi abazi kwenzakalani lapho. Kuyaboniswana mawuzochitha igazi ngoba lelo gazi ifuna libe umhlabelo ozokhava bonke abantu balekhaya not ozokhava umuntu oyedwa onenhloso yakhe. So ngithini ke mina manje ngithi uma kuchitheka igazi labantu malichitheka lichithe egameni lokuthi umphakathi uyavikelwa. Ngoba leli igazi elichithekayo lichitheka kuvikela umphakathi automatically. Umphakathi ke manje izidalwa zishayela ihlombe lonto. Umphakathi uyishayela ihlombe and leli igazi elichithekayo unika umphakathi amandla. Once wanamandla umphakathi ukusupport wena umuntu owenze leyo nto uba namandla nawe. Phela abantu beke bahlangana baba bayizwa into yakho. Beke bayizwa abantu into yakho. Ibona abanamandla abantu ibona abakwazi ukubeka upresident futhi ibona abakwazi ukumkhipha isikhundleni. Futhi nanamanje mina engase abantu ba understand kahle ukuthi beke bahlangana banamandla ngakanani. Ngaba abakhali la kuma social media ukuthi kudlalwa ngathi kunje. Abantu bangenza ukuthi ama elections ahlale next week abantu mabezohlangana nje. That is why umsebenzi we ruling party noma umsebenzi wama leaders ufuna ba divide abantu. Akufanele abantu babone ngandawonye abantu. Abantu ngase babone ngasolinye. Bathi uyasibhedela lo bonke bathi ngqi awuphumile. Angaphuma with immediate effect. Abantu bangamisa ufreeway beke bahlangana ukuthi izingahambi imoto. Bangamisa nsi abantu. Phela abantu beke bahlangana bawukhulu la uNkulunkulu asuke seyibonakalisa khona abantu. Abantu
abantu manje mabengahlangana bethi sithi iParliament asifuni la basho ngazwilini lingasuka next month Parliament lelo lifuna khona abantu mehluka abantu abazazi amandla babona bayakwazi ukudividewa bese bebamaxokike bahlebane omunye asho lokhiyana omunye abuya kujika asho lokhiyana ke irana kanjani iCountry ingakho mawuzokhuluma la utshela abantu into ezokwenza ukuthi bahlangane awuyikhuluma into public kahle kahle sikhuluma iqiniso ezokwenza abantu bahlangane bese uyabona lonto icishe ibize ngokuvukela umbuso uma uyenzile yenze ngoba kunemigudu emthile esemthethweni oyilandelayo abo. So that is why ngithi mina inhlanhla kaMkhwanazi lapha because as long as esasesiphoyiseni kunzima kakhulu ukuthi njengoba kune commission le imadlanga noma ini ingakwazi ukumenza noma yini errong uzoma nje ngoba yini ndaba ngoba abantu amandla abo negazi elichithekayo akukhumbule hayi lembuzi hayi lenkukhu hayi lenkomo kodwa elaba abachithekayo limele kwamanje mase ngiyaphinda ngizothi uyabona mengabe sikhuluma iqiniso nje emhlabeni leli qiniso leli elimsulwa emhlabeni akekho umuntu othi bengabe edalwa bese kuthiwa hayi lo uzohlupheka lo noma kuthiwa hayi lo uzoba nezinkinga lo noma kuthiwa hayi lo funeka singaqoni into cha ayikho lonto kufana noma umuntu egula thi umuntu uyagula umuntu aqali ngoba ezogula angenza isibonelo ukuze ungizwe into engichazayo uma kuthiwa umuntu uyagula lese mhlambe kuthi ebusuku uzwe inyawo zakho zishisa noma uthi uyezwa inyawo awuzizwa yazi angizizwe inyawo zami hayibo ziyashisa inyawo zami enza nje linda noma khuluma wedwa ukuthi hayi njengoba zishisa inyawo zami njengoba ngingazizwa ngiyaqonda ukuthi idlozi la lekhaya khona insebenzo eliyenzayo elisebenzisa umzimba wami ngoba idalwa enisuke ngicela kuzona khona isikhathi la ukuthi mawucela idalwa zibuye zidinga umzimba wakho ukuthi mase isebenza ebusuku zisebenzise wona uzizwa wena ukhathele kungavumi nokuthi uvuke engathi ungalala once walala uyathathwa kumzimba wakho bese uyosebenza somewhere ingathi ukukhathele uyimvethi abanye abane level ethe ukuthi thuthu kancane uma idalwa seyifuna ukusebenza ngaye zivele ibambeke inyawo athi uyasukuma ngasukumiki kodwa kubhlungu athi uthi hayibo ziphi inyawo zami laba abaspiritually gifted ngempela abakwazi ukubhonqeka phansi abakwazi ukuroll bazong understand ukuthi ngithini uthi uyezwa hayibo angizizwe inyawo zami kwenzekeni relax ungayidokotela linda zizobuya wena enze njani khombisa ukuthi uyaqonda ukuthi hayi njengoba ngingazizwa nje ngiyaqonda ukuthi abangiphethe bayisebenzisa inyawo zami kodwa zizobuya khona ukuthi mfowethu ugwazwe isibhobo sekuthi ngci leso sibhobo musu ukugijima uye kojova isho ukuthi njengoba ngigwazwa isibhobo ngiyaqonda ukuthi abangiphethe bayangisayinela ukuthi khona impi abayilwayo enze njani wena hlala phansi noma lala ukuze ungaphazamisi ngoba once wagwazwa isibhobo nawe ubhizi wehla wenyuka nani uyayiphazamisa lento ongayazi eyenzakalayo bafethu nginitshela imfihlakalo engafanele ngabe nginitshela zona uyayiphazamisa lemfihlakalo ezakalayo wanze wakho lethi qo asizwe isibhobo bheka indawo ozophumula kuyona noma gijima uye ekhaya mawufika ekhaya fika uhlale kusofa nembedeni urelax noma yini ekugulisa wasuya yi-understanda kuthi kushaya u12 wasebusuku izophela ungayazi ipheleni noma ingaqala ngo7 ekseni isho wena ukuthi hayi ke ngiyeza ukuthi angigorada kamanje kodwa ngiyazi ngo12 ebusuku ngizobe sengiright makushaya u12 donsi ikhandlela imhlophe ulight ngomentshisi ubeka u1 rand bese uyakhuluma guarantee izophela leyo nto kodwa uba ulenhlobo ethi nje washawa into encane usuya esibhedlela uyogcina uyisigqila so uye esibhedlela uyogcina uyisigqila ngokunjalo futhi nezithandana yazi khona izithandana namhlanje ezihlukane ngoronke uthola ukuthi umuntu wakho ukhuluma nawe akaqondile mfethu ukulwa nawe honestly speaking uyabuza kodwa sithanda sami ngempela mfethu ke awungitsheli ngani bengabe uzongivakashela
uyabona oh usunentombi usufuna ngisho kuqale nini ukuthi angisho kuqale nini ukuthi no ngenzela ukuthi nje ungialethe ngazi ukuthi uyeza ukuze ma ukuthi ebengimele ngithenge ezinye izinto ngiyithenge mangimele awunamanga intombi kunjena bese kuqala umsindo honest lo munye ubebuza innocently ukuthi awusho ngani bengabe uthi uyeza alright nangaphakathi endlini ingane bangumsindo umama uyayithethisa hayi ngoba ingane yakhe mayithethisa akayifuni uyithethisa ngoba ufuna ibone ukuthi wrong ingane ivela ishintshe ithi mina uyangihlukumeza wena ma unje inhloso ukuyifaka endleleni kodwa indlela ingane ezoresponda ngayo towards to umzali iyona ezogaxelisa ingane igcina iqala umsindo iqala ungahloniphi ibisiyaphuma kwichannel most yabantu into engiqonda ukisho in short abashaywa izinto eziba athekayo abantu bashawa indlela abaresponda ngayo entweni ezibahlaselayo